Tucci. Bayaphi. Yeah, kuba kuholile kushiduzu kwabamnandi sekubasawa. Angisho ugela uvele wathatha iwallet yakhe ngambuzanga wakhipha idrada washo utshwala. Mina bengimtshela ukuthi ujima ayefika kuzoshiya ibhithi kube mnandi. Abangena ngaleyo ndaba batha kuye eklabhini kukhuza utshwala kube mnandi. Fuck. Noma ngathiwa ngegeji flow ngisengayibamba. Lungsta ngicela uthathe inamba sikhuphule upside down sicela imamba. Izothi maykhwifa bazokhipha bonke la sinaba mabeyikhipha ngeke bebange lento eyilento isawa. Asami mina nezama sidlali la basifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisale la ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini aye kuba afika athandaze ibamthathe la mina nezama sidlali la basifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisale la ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini aye kuba afika athandaze ibamthathe la ibamthathe la Amathousand, amajita sehleli nama-thousand Badla ama-thousand, amajita sefuna ama-2000 Ama-thousand, iy'ngane ey'nkulu ama-thousand Iziphuza siqede ama-thousand Ama-thousand Inkabi sebenzile isikhathi sasihambile imali sifumene umnandi sazenzela inkabi wayiphaphela bayihlupha uzolimali inkabi mayikwatile thina sazenzela inkabi sebenzile isikhathi sasihambile imali sifumene umnandi sazenzela inkabi wayiphaphela bayihlupha uzolimali inkabi mayikwatile thina sazenzela Kuba kuholile kushiduzu kwabamnandi sekubasawa. Angisho ugela uvele wathatha iwallet yakhe ngambuzanga wakhipha idrada washo utshwala. Mina bengimtshela ukuthi ujima ayefika kuzoshiya ibhithi kube mnandi. Abangena ngaleyo ndaba batha kuye eklabhini kukhuza utshwala kube mnandi. Fuck. Noma ngathiwa ngegeji flow ngisengayibamba. Lungsta ngicela uthathe inamba sikhuphule upside down sicela imamba. Izothi maykhwifa bazokhipha bonke la sinaba mabeyikhipha ngeke bebange lento eyilento isawa. Asami mina nezama sidlali la basifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisale la ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini aye kuba afika athandaze ibamthathe la mina nezama sidlali la basifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisale la ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini aye kuba afika athandaze ibamthathe la What's in my cup? I took 2 sips, now I'm feeling retarded. Kwenye male na matawa abafana bangwene sebethatema nama-thousand ibambe iyeke isala Ama-thousand, amajita sehleli nama-thousand Amajita sefuna ama-2000 Ama-thousand, iy'ngane ey'nkulu